Sanibonani bafana bami, uMama Khanyile lona OEK Khanyile. La enikhona lana niseNagina enumber 31 Chestnut Crescent. uMama Khanyile inhloso yokuthi anibize namhlanje ubungaza usuku lwakhe uguba iminyaka engama-60 ezelwe. Ngalokho uyibongela kubaba uNkulunkulu nje omhambe nayo yonke le ndlela waze wala. Aphinde uMama Khanyile acelebrate i-retirement yakhe lapho aqede khona iminyaka ewu-35 obesebenza ngaphansi kwe-South African Police and washiya esiphoyiseni enerenki yokuba ukapteni. Ngakho-ke uyibongela ngakho konke ukuthi uNkulunkulu uhambe naye esimeni somsebenzi abesebenza ngaphansi kwawo, umsebenzi obucayi, kodwa ubaba uNkulunkulu waba naye. Ngalokho nje yilokho engikushoyo ukuthi nje sizobungaza lezo zinto eziwu-2 uNkulunkulu athe wangibusisa ngazo. Ngiyabonga.
when we were working out. Zocela Siparameni, sivile nokukhuleka Siparameni sizohlabelela nje bese siyathandaza. Baba sizobonga uNkulunkulu umfana wakho Nkosi ezophakamisa ukhulu bakho uhambe naye Nkosi kwaze kwabala baba wethu ongcwele konke uNkulunkulu wethu kwavela ngawe moya ngcwele sibonga Nkosi ithuba baba omnikeze lona moya ngcwele esebenzile Nkosi kwaze kwafika lesi sikhathi ukuthi abonge wena mdala wenzuko sesikhona ke Nkosi siphuma ngendawo ngeendawo size kule ndawo sizobongisa Nkosi umfana wakho moya ngcwele akuthi konke ke Nkosi okuzokwenziwa kule ndawo sikunikele ezandleni zakho ubuhle ongaka Nkosi Jesu sikubonayo moya ngcwele makhambe wena ke ngonyama kaJuda phambili moya ngcwele siphakamisa izwi lakho nje uKristu Nkosi yethu nokwabo phakathini Siphinde ihlombe futhi noxolisa sishaya izandla kakhulu sibonga uNkulunkulu kunomkhanyelo akwazi ukuthathela phezulu kodwa njengoba ngabona ukuthi sikhulule amen sivulela phambili yes kamera bayimbana Emalayini akade phathisi bathi yiva yithi Befuna ukuthi ninavelekile kakhakile ahope nizojabula kanye nathi ni-enjoye nizalathi khona izinto eniyidingayo usizo ngayo khona ngokuba bakhona ngiyabonga ukuthi nifike
Angilami, angifiswa lutho, mangithwele
ubona seziningi njalo omakoti bathandeni ukomameza lapho nani bomama bathandeni ukomama omakoti leo ningahlukumezani ngoba lakhona konhlukumezana impilo ayikho kishe emndenini lakhona konhlukumezana impilo ayikho ngoba intokozo ayikho ishuthi ngiyabona nangethuba ezimtholela ngeke ngoyidlako kwazi ukukhuluma kodwa-ke ngiyabona ngoba ukukhuluma okuncane osedlizweni shaya ugqobhizana kakhulu uvele waba emotional awukhuphuka Before ngicule ngifuna ukuthi ngimakhulu ngiyabonga ngazo zonke into angenzele zona ngohlezi ngimthanda njengoba yenza
Ayike bazalwane ngiyabonga ayike bazalwane. Hayi ayengiyandaba abazalwane. Amen bazalwane. Ngime lana ke kuthiwa-ke bazalwane ayikhulu ulimi lolu ilanguage yami bazalwane engiyikhulumayo nonke nokubayela umzalwane namhlanje ke ngime lana ngizokhulumela abawakhanyile ngalo makoti uNkulunkulu asibusisa ngaye emangwaneni. Amen bazalwane. Sinomakoti-ke bazalwane omuhle ngohlobo lwesimangaliso usekhazile usisi wami wasemzini udadewabo kamyeni wami. Amen bazalwane. Akekho-ke ubaba ofanele abumela ngenxa yokuthi-ke uyokhona leyo fihla khona ungabe kunayena la ubaba. Amen bazalwane. So-ke sibonga ukuba nomakoti omuhle osiphethe kahle akanasici uhambile phambi kwethu kwaze kwaba la. Into esizomongela yona-ke bazalwane simbongele ekutheni-ke usebenzile sechaza ukuthi usebenze endaweni le yobungozi kodwa uNkulunkulu wamhlenga kwaze kwaba la. Into engandile abanye baye bathi bengena nomsebenzi uNkulunkulu alenza okwakhe kodwa yena sizokuphakamisa ukubonga namhlanje ukuthi naye uthe esehleze ethi hayi sengiphumule wasezwakalisa ukuthi hayi angapheli la ukuthi mina njengoba sengiqedile emsebenzini akuphele lapha akakhanyile akudlule nabanye babone ukuthi masawuqedile fanele ube uNkulunkulu ngoba konke kusevela kuNkulunkulu. Usiphethe kahle lo makoti bazalwane ezefika kuleli zinga bazalwane angazi ukuthi ngathini umina kahle kahle mina cishe ngingumama ezala wakhe kodwa futhi usisi wami futhi into yonke lapha kaKhanini ngoba siqalekile uyena konke lapha okuqhamukayo uyena ohamba phambili. Engisho ukuthi kaThemba siyabonga Ntombi siyabonga umuhle namhlanje ngazothi nje hayi uqala phansi futhi ngathi bazophi iminyaka sisi ungathi khona amaphepha lapha phambana khona ngoba ngibona mina iminyaka yami ingafikela kodwa uhleli kanje ukuthi ngale minyaka oyongayo. Bazalwane siyabonga umuhle lo makoti ohlobo olumangalisayo. Sibonga nje ukuthi uzozidisa akasho ukuthi ngidla ngedwa endlini yami wonke umuntu kodwa akazobusa azojabula ngoba usebenze kahle emsebenzini. Siyabonga uqhubeke Ntombi kale nathi kahle sike kahle kumnandi. Awu abantwana ngithula Nkosi yami lapha ngidlula ngidle kuba lo makoti akafihli lutho umnandi muhle unenhliziyo enhle fisa ukuphakamisa nje mndeni lokangema. Siyabonga bangema nasiphuma kodwa omuhle njengalo makoti siyabonga kakhulu. Puxei exato lá. Solta. Ninjani? Ukuthi manje sengisuke ngaqala le nkandla senginilele sendawo. Ngizokhulumela abangani. Kodwa ke angizi ngizokhuluma ngomuntu. Ngizobonga uNkulunkulu. Umuso omkhulu lo esibona ukuthi uGodli
useze wahlanganisela umnyaka waze wahlala phansi izibhamu azivikile nabo bake bezinye ikhathi bedodla yebo kodwa-ke uyivikile inhlaba ukhosi mina ngazale naye ngo-1981 ngangifunda naye ukhosi engizonitshela khona nje kwakuyisiqengu lesi njalo lapho bamba-opposition manisithi siyazama wayelokho sibalesa ngiyahleka noma ningathini kodwa nje wayeba unumber 1 ngaso sonke isikhathi sasebenza safunda kanjalo sathi ukuhlukana savakashelana saphinde satholana saphinde saba amaphoyisa sobabili ngiyabonga uNkulunkulu ngomusa abe naye wamgcina kulo msebenzi kwaze kwashaya lesi sikhathi namhlanje-ke usesinika idini siyabonga Khohlisiwe siyabonga Yabona manje ngizobiza abantwana siblings ngingababiza amagama Andile Lindelani Siyabonga uhle umbali zama bonke abantwana abathi ma awuzethe ngifuna ukubona Andile chana What's Someone, Ninjani, not so good. We're going to be going to that's not my finish. That's another thing. So this one, something. Ngiyengasipenda isikhashana ukuthi ngizamcabanga ukuthi ukufana yini ngazi ukuthi ngizokule namhlanje ngaphandle nonke ngidala ngaphathi uma lohlangana namhlanje ngathi singacabanga zafika izinto engingakwazi ukuthi ngikho and then eventually as I told myself to run but as I'm doing, we'll just stick to the truth.
And the truth is, Mom, you're an amazing, beautiful woman. Strong. You've been very strong for ever since I was September. And being strong for very easy to me was a music journey. Because about that, I know many inspires of it. It wasn't a music journey. Ezinye process la umalo ukuthi konzima kanjani 3 years back ukuze umuntu azale ukubona mhlanje emhlabeni ulwazi ezinzima so siyabonga ngamandla owabanayo ePortland. I think in lot of people igama eziswana namhlanje and igama lokuthi ma siyabonga we can't thank you enough. We can't thank you enough. Even if you want to get up there, we try to put up a something that you want to say. Yes, because it's different for the end. Why must we put up a display of how much? Uma was in the other man, other encourage you to still so to them. I have them. Even when Uba was here in the physical form, God still remains in the spiritual. For God, every emotional and since she never given, she continued with some other stuff for us. And for that, we've been through up until now. I hope we finish it. So just a time. Just see that we are accompanied by about insurance and any show with them by that time. Open that time. Was on. What is the first time? Yes. So, welcome to you on behalf of England, George, if you can do it as well, please, what is the president? Siabonga, what's in Satseva? Yes, I like the class that I'm going to do it. I'm going to do so I mean, I'm not sure that I'm going to say this next one. Because we have to see the capacity to what the man was connected to people and shape. And again, was what we are because the husband is this cat with my brother. I should get to the future. Master of that is my uncle. You've done it. Now you've done it. You've gone in a powerful way. We've been in the time of the function. So my uncle. So first time and to promote the time when I jump over we born a good time this night, lots of Israel. We have a good person. Susha is under voting and Jimmy. ivakashi ezosingatha namhlanje ngibingelele ama-distinguished guests phinde ngibingelele nozakwethu abala abanye sebehambile ngenxa yesimo lo okhulumayo-ke ubheki wakangena ngilama yena-ke uMiss Phansi. In fact, angimlanga ukhona owahlukayo sizakele kodwa manje sikhanda ukuthi ngilama yena unumber 5 sesele naye sasiwu-7 lesuku isikama umayengwane uqinisana noloni sasiwu-7 lesizana sesisele naye kodwa-ke asiso
uNkulunkulu uzobalusa. Dadewethu ngiyakubonga, let me thank you. This opportunity to thank ukuthi uhlanganise ayilokhu ngapha, uhlanganise lokujabula. Akusajwayelekile sisihlangane umndeni wami ngamasonto. Asajwayele le nto eyenziwe udadewethu. Dadewethu wawunamba 1 esikoleni. Ubunamba 1 kuzo zonke izinto emsebenzini bengizwa ubunamba 1. Ngithi dadewethu sizokubongela ukuthi u10 u60 years. If I'm not mistaken, emlandweni history kwangena umuntu owakwazi ukuphatha u60 emsebenzini kwabo ubaba osizalayo yena ungoqala emndenini ukuphatha u60 esemsebenzini embuthweni wamaphoyisa. Uthi-ke dadewethu siyabonga ukuthi uyishayile intaba uNkulunkulu abe nawe uqina bashaka usekhona umalume asibambaneni kuyabheka kunzima gogo wasePitoli asifuleleni kunzima uNkulunkulu siyamcela ukuthi abe nathi nami impela adingeke kahle hle bese ngicacile ukuthi ngiyaphuma emsebenzini ngokuphelipheli kodwa uNkulunkulu wancama nami sengiyacela ukuthi sengathi dadewethu nami ngingafika kuleli thubo lenzele umsebenzini sisebenza naye nami ngisemlothweni nami angazi noma ngizoyishaya intambo lesha udadewethu. Ithi-ke simbonga nonke mina engifikile akuloliphi uNkulunkulu ubazi ukufanele libe la namhlanje. Siyakubonga nani kuyeza nakini sithi nani kuyeza nakini siyanibonga ukuthi nishere zonke izinto zenu nizosingatha somndeni wangena ngokhanyile sesiyithe yonke imali. Ithi-ke ngiyabonga dadewethu uNkulunkulu akuthanze u60 years ungaphethi kulo sithethe nawo ubingelela kanjani abanye baseza bazosijoyina late abanye ngenxa yokusebenza bangena ekusukeni sebenza nabo sebehamba bayongena. Ithi-ke sibonga nenikhona namhlanje sengathi yonke ingahamba kahle qashana ukhona umalume ngimlahlile nonke asibamba nini siyakubonga dadewethu uNkulunkulu abe nawe akubusise. Amen. Ngicela ukudedela Mthobisi Ngema uzokhulumela abashali. Thobisi Ngema aphuthume isikhathi sesijahe ekudleni manje. Sizoziphela masters. Ngokumela mina ngokho omncane. Mina ngingazokudwa ngosisibambo maqhamuka mina njalo. Mina yinkinga ngigcileni ingagcini. Ayingene ngiqhathisa. Sanibona njani? Ngiyaphila. Mina ngomlando ngomthulisi wami. Namhlanje ngithi ngizotshela kancane abantu wami. My superhero is this woman here on top. Cela ungibalisele kancane. From 1992 she's been in my life up until today. Today I have a daughter that could finally say Gogo to her. Ngiyabonga kakhulu lokho abantu wami. Ngisibusiso kumina ukuqhubeka kube njalo futhi ngathi uNkulunkulu akagcina mfowethu. Keep on shining. Akekho wena akekho futhi ophinda adlala le ndima oyidlalayo empilweni yami. Sengiyabona ukuthi kungani ugogo lethi ngiyahamba mina kodwa ukhohlisiwe khona ukhuluma. Shuthi wena wayazi ukuthi icebo laNkulunkulu ngiyabonga kakhulu futhi. Simshayile izandla Mthobisi. Sisiyaphethe namukela. Ngicela ukudedela Sisitokozo Mbuthuma sokhulumela ama-colleagues abantu basebenze nabo azoza ama-colleagues Sisitokozo bazosizile. Ngiyabingelela abantu baphakathi ehholo ngezihlalo zabo uzobingelela uSingaye esibingene sithi makakhulu just praise for him.
Nakambali. Ngiyazi kumphathi wami, akaze ngibize ngomphathi ngifezekise uNakambali. Ngenxa yothando kade unalo, ubuwumphathi kodwa ubufana nosisi omdala. Ngendlela oyibuyithole ngayo, ubukwazi ukukhuluma noma yini wena ungasabi ukuthi umphathi. Ngiyakubongela kule minyaka osewafika kuwona Malambali. uNkulunkulu ngathi angakuphinda kusise ngeminye iminyaka. Siyazi indlela esisebenza ngayo inzima kangakanani, kuningi esihlangabezana nako, kodwa siyabonga ukuthi uNkulunkulu ukugcinile kwaze kwaba manje. Akona ukuhlakanipha nokuqonda kwakho, kepha umusa kaNkulunkulu. Kuningi esibhekene nawo, uhanjele nomphenyana, kuningi uzufike la ufike khona. uNkulunkulu ukuthathile wakufaka ngaphansi kwephapha, wakubakala. Sizobonga uNkulunkulu, siyabonga ukuthi nawe ukwazile uNkulunkulu ukuthi ukupha amandla, ukwazi ukuthi ukwenze umsebenzi wokubonga. Ukubonga kuyinto enkulu kabi emhlabeni, ngoba khona nesikhathi khona eBhayibhelini uJehova abantu wayebasindisile babengothoka babe-10, but kwabuya oyedwa wazobonga kuNkulunkulu. Ukubonga kuyinto enkulu. Sizokubongisa-ke namanje uNkulunkulu akusise, akuphe iminyaka engaphezulu kwale, akubusise nangako konke okudingayo empilweni. Ngiyabonga. Simshayele izandla bese sofeza thiyasala. Haleluya. Siyabonga kakhulu. Sasithokozile sesiya endlini. Ngiyakutshela into zoyini. Enzokuhle enhle. Osasana nande khamisi sweni osakhe. Muhlezi wakho. Good afternoon to all the guests who are present in this hall today. I'm here on the stage today to wish our grandmother a happy and blessed birthday. On behalf of all grandma's grandchildren, I'd like to say that you've been the best and most amazing grandmother any grandchild could ever wish for, including us here on this stage. We will forever love you with all the love we have in our hearts, and we wish you many more years to come. We hope you'll enjoy yourself on this lovely and beautiful day. Happy birthday, Granny! What's up, man? Ngifuna sonke. Ngoba mangithi sonke. Ngizomthatha uMsiphathi before abonge. Ngizombeka la ngifuna somkhawula umkhawuli mahhala. Ngizomkhawula ngemali. Hayi wasa imali khona. Ngizomphela ngenyanga. Ngizomkhawula. Ngizomkhawula ngemali.
ngey'khathi zonke. Namhlanje bazalwane, ngithanda ukuthi ngithi nje, naze nangigqokela kamnandi. Hayi, nangigqokela kamnandi. Hayi, nasihloniphe isimemo sami. Ngiyabonga nibahle, ngiyanithanda. Isikhathi sesihambile, ngiyasokulambekile, angifuni abahlala abantu bengadlile. Yingakho ngizama ukuthi sisheshe. Bazalwane kuzokwazi kwamnandi kuba la. And okukhulu-ke bazalwane, ngithanda nje ukubonga kaNkulunkulu ngoba bengeke ngihambe le journey ngingedwa. Bengeke ngihambe le journey kungekho umuntu ongisapothayo. Noma ngabe bengisapotha ngoba umyeni wami noma ngabe ubani. Kodwa okukhulu kakhulu kwaNkulunkulu. Uma ngibheke emuva ngibona iminyaka ewu-60. Angazi ngambonga ngani kaNkulunkulu. Ngifike lokhu lokhulu nje ukuthi ngina 60 ngazalwa. Iphinde bazalwane mhlawumbe ngi-celebrate izinto ey'mbili. Ngibonga ukuthi ngi-34 years ngisebenza embuthweni wamaphoyisa. Ngesandla sikaNkulunkulu ebese ngigcinile. Nami angazi kwenzeke kanjani. Uma ngibheke emuva ngibheke nesaqala nabo nabanjani abasekho. Ngiyabonga bazalwane. Bese ngiphinda-ke okokuqala bazalwane. Ngibonga umndeni wami bazalwane. Umndeni wami akaKhanini. Hayi bazalwane ngiyawubonga. Ngiyawubonga umndeni wami akaKhanini. Ngabangena nomama kubabona. Ngike ngisho ngithi mina ngiyambonga umyeni wami ngoba wakwazi ukuthi angidonse lapho mhlawumbe ngabe ngiyangipayizi. Wangiqoqa wazomnika le title ko-Mrs. E.K. Khanini. Ngiyambonga ngisho ngabe kuthiwa akekho, ngiyazi ukuthi ukhona, ngiyazi ukuthi unathi. Ngiphinde bazalwane, ngibonge nje ukufika kwenu, ngiyazi ukuthi indlela okuvele kwaba yiyona eqondane nalento yami. Bekunezifo eziyisimanga, kunezifo ey'nkonzweni, kunezifo kuma-families. Abanye bebethanda ukuza sebeyafona ukuthi sekunenkinga. Kodwa nje nina nadela konke, nashiya amakhaya enu ilanga linjena, nathi nizocelebrate nami. Ngakho-ke nje bazalwane akukho okutheni, ngibonga i-present yenu, ngibonga ukuthi ningixhase. Nanokuthi ngibonge nje ukuthi uma ngabe kukhona lokho engikubongayo, ngizokubonga nani. Noma ngabe kuncane kunjani, kodwa ngiyazi ukuthi ngizowathola amanzi, ngizophuza. Ebengabe kunganelanga bazalwane, sengiyositrolela. Kodwa nje ngiyabonga bazalwane, isikhathi sesambe kakhulu. Ngibonga nonke. Ngibonga ngisho umndeni wakwangena, ngiyawubonga umndeni wakwangena. Ngibonga umama wami owangizalayo. Ngibonge leya ntombazane yakaMagwaza eyangifundisa, ingifundisa ukuthi umuzi uphathwa kanjani. Ngiyabonga mama wami, noma ungasekho, ngilobohle ngiwuyena, ingenxa yey'mfundiso zabazali. Ngoba ngalalela abazali, bangikhulisa. Ngithi umama wami nobaba wami noma bengasekho, ngiyababonga. Ngibona banginika indlela yokuthi ngikwazi ukuphatha leli khaya. Bazalwane ngizocela nikhululeke, nabazohamba bazalwane nihambe kahle. Ngingenzi ukuthi khona izinto ey'phinde zavela endleleni, mhlawumbe khona behlelele yiy'nkinga. Ngiyabonga kakhulu umlomo yenkulungwane wokuthi ngilibonge akulindele lokho okungaka eningenzele khona. Mina bekuwukuthi nje sizojabula nje ukuthi sidleni ndawonye. Ngiyabonga kakhulu. God bless you all. You set the world on
Ngiyanibingelela futhi njengoba nike nangibona ekuqaleni sengithanda ukusho ukuthi hayi-ke yonke into ihambe kahle niyayibonela nani konke kuhambe kahle ayo cameraman bami bangiphathe kahle ngiyabonga kakhulu ngibonga abangenzele khona ngibonga ihambeli zami ngibonga abangani ngibonga abomama basesontweni ngibonga omakhelwana bami ngibonga konke nje abangenzele khona ngibonga izipho abangiphe zona hayi angazi ukuthi ngabonga ngani ngithi nje bakhelana bami abasenkonzweni yami uNkulunkulu angigcinele nina ngiyabonga kakhulu.